Mayibusise inkosi. Cela nje ngikhuphulele kancane la. Haleluya. Angibingelele bazalwane kuqala omama nobaba intombi lezinsizwa egameni lika Jesu phakathi egameni lika Jesu inkosi. Sibonga abazalwane inkosi yaphezulu kuba isiphe leli thuba ngokomsa wayo. Umusa wami ke namehlo ami abheke emazulwini. Amen. Siyabonga uNkulunkulu kakhulu senzele ithuba elihle. Amen. Ngiyafisa siyezwe lenkosi kodwa enhlizweni yami. Bingelele mamdlamini egameni lika Jesu. Amen bawami. Amadoda khona nemvubu church namhlanje. Yabingelela umamvubu egameni lika Jesu. Ngelelo dadewethu bonke ngapha abasizayo. Amen. Awungathi kuyangibonga ukuba ngcono ke siyayichana ke manje umthetho. Amen. Yabingelela ihost yemvuselelo bazalwane mfundisi uNxumalo egameni lika Jesu, babunyoka egameni lika Jesu nomama wakwakhe egameni lika Jesu Kristu inkosi. Amen. Amen. Usawulinya abakhona bazalwane ngiyababingelela nabo egameni lika Jesu. Amen. Bingelela umhlobo wami nomfowethu ubaba uChiliza la nangu la ngaphambili bazalwane. Silonke sayibambana ekusuka lesasikhathi ngibe ngaphumuka ke baba ngawubheka into zami ekhaya ziyalunga yini. Amen. Haleluya. Ngithathe ingxenye ngiye nayo ngoba ngiphelele njengoba ngila. Amen. Haleluya. Ngiyabingelela kumama Ngcobo okhethekile bazalwane. Umuhlezi wami ngicela nimshaye izandla la. Amen. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu osinikeze ithuba ayibonge inkosi. Akubingelele umakhelwane wakho umtshela ukuthi sawubona umakhelwane. Ukuthi ukhona yena emvuselelweni. Amen. Haleluya. Awumuzi ukuthi uliphethe ngihawu. Ya ngoba izaphile engizozikhipha la azinzima. Mawuvika kufanele uvika u45 kilograms. Ayibonga Nkosi. Haleluya. Akisho uzoshumayela kakhulu ngithe nje mina into engizozikhipha la izaphile engizozikhipha la. Amen. Yazi sengizoshumayelela ukuthi uRamaphosa amelivala izwe kusasa ngo8 nje bezokhuluma alivala iqiniso lilazile. Amen. Ya futhi ayibonge inkosi. Jabula ukuthi wahlelwa ngale ndlela oshumayela yami ngala ngoba lezo lokho engidonsa umama mase ngikhuluma. Ngibona bangibe ngala. Amen. Mangibuka uzothandaza. Amen. Azalwane ngiyabonga. Shumayela ngiyabonga ngiyabingelela. Futhi inkosi ngiyabingelela. Amen. Amen. Hayi bazalwana siyelezweni lenkosi. Ikhona ke bazalwane into engike ngiqale ngayo mangizokhuluma. Ngiyafisa ukuqala ukusho ukuthi asisekho izinsuku zokugcina kodwa sesisekupheleni kweinsuku zokugcina. Amen. Prophetically sesila khona sesilengcenye bafundisi bami lalithi iBhayibheli okhuthazelayo kuze kube sekuphela. Insindiso lesikuyona ihlukene kathathu. Amen. Ihlukene kangaphi insindiso? Insindiso ihlukene kathathu. Khona insindiso yokuqala noma ingxenye yokuqala insindiso la khona ushunyayezwa khona uzwe. Elithi iBhayibheli ngoba umuntu uvuma ngomlomo akholwe enhliziyweni bese kuba yini sindiswa. Insindiso leyo number 1. Bese kuba nensindiso yesibili
elithi Bible, you must work your own salvation. Usuku nosuku la khona uzilungisa khona. Abanye abafinyeleli ke kuleyo. Abanye bagcina bevuma ngomlomo kuphela. Amen. Ayibonge Inkosi, abafinyanga lensindiso la khona sebefinyelele ekutheni ke manje ayiqaleke manje insindiso yabo ihambe bayisebenza usuku nosuku. Ayibonge Inkosi. Bese kuphindeke futhi ke bese kuphindeke futhi kuba ke nensindiso ke yesithathu esisaya kuyona. God bless you. Nensindiso yesithathu esisaya kuyona le edinga ukukhuthazela. Le edinga ukukhuthazela iyona nsindiso awuhambe nami kuze ngazwala lento esimnyama. Le esiya kuyona ke engenzeka noma inini mamdlamini kusuka manje insindiso esibiza ngokuthi insindiso yabakhuthazela. Yabona njengamanje mawusacabanga ngama constitution usacabanga ukuqala amasonto bakusashiyeka leyo. Usula into endala kade yagqitshwa mawusathi usafisa ukuestablish isonto bakusashiyeka. Sesidlulile isikhathi samo besilapho okungcono ekuqaleni kwebandla. Njengamanje lahlusha ibandla babulawo bakhona abaqhubekayo khona kunzima. Njengamanje sesikhathini sabakhuthazela. That is why abafundisi abaningi bewa ngoba bebeme ngamavesi nokuvuma ngomlomo. Yebazalwane, niyazi ukuthi imosi yabantu abadla izono abantu abavuma ngomlomo. Imosi yabantu abaphila noma kanjani abantu abavuma ngomlomo. Imosi yabantu namhlanje ozwa kuthiwa bakhulelwe phakathi emasontweni bayakhulelisa phakathi emasontweni abantu abavuma ngomlomo. Ngoba bazi ukuthi nje bebevume ngomlomo sebeqedile. Batshelwa kanjalo ngithi. Namhlanje ba fast 40 days babuye ne revelation ethi ubungoma bu right. Ngoba bavuma ngomlomo. Abafinyelelanga la besetshenzwa usuku nosuku ensindisweni. Niyazwa bazalwane? Abafinyelelanga futhi ebekezeleni nasekukhuthazeleni. So ibandla uthi uNkulunkulu before sikhuluma imessage asayikhuluma namhlanje kodwa ake sazise ibandla ukuthi kuyakhuthazelwa kulendlela. Kuyabekezelwa kulendlela. Abaningi ukubekezela kubahlulile ngenxa yokuthi bathe la kufanele babekezele khona bathi hayi sesaqeda savuma ngomlomo. Ayibonge Inkosi. Fundisa umthetho abantu abaningi benza le level yokuqala noma esa stage sokuqala sensindiso baqeda. Bangakanani abantu abazokume befa bayezulwini ngoba bavuma ngomlomo. Namhlanje ufika umuntu ake ngizomunye nje ngitshela ukuthi yena wasindiswe etendeni kodwa akushiwo ukuthi aphume esontweni lakhe. Waphindela esontweni elibhange yonke into le. Wazithi umefu yezulwini ngoba wavuma. Nibuke ukuthi sibambezeleke kangakanani. Sihleli nabantu nje abavuma ngomlomo. Yazi khona into engifuna ukuyibuza nje singashumayela ukuthi ubona kunomuntu osindisiwe kini enza into engafani noyenzayo ayikhathazi ngani ukuthi wena uyaphuma endodeni wena yena ahlala athandaza kodwa nobabili nisindisiwe. Hlukane nale ukuza umxoxela athi hayi ngiyezwa sisangaphenduli na kakhulu ngiyezwa sisi aqhubeka athandaza uqhubeka uye kwenye indoda wena. Lando wanyaka le ithembisa umshado sebebonile vele ukuthi vele uyakwazi ukulalela uma bekutshela akutshela ukuthi umshado hambe naye ibangana kushiyo uphinde uye komunye nisindisiwe nobabili ngoba wazi ukuthi wavuma ngomlomo. Bangathi lento seyenziwa manje ibe umdlalo idramatize ukuthi abantu abavume ngomlomo kanti ayinjalo lento ifuna uhlatshwe yizwi. Uma selihlala likukhombisa ukweduka kwakho bazalwane noma ngakhona abantu abashumayela igrace namhlanje nizophuma nilazi iqiniso la. Noma ngakhona abantu abashumayela igrace ezidlula isiphambano akunankinga bazalwane kodwa ngifuna nazi ukuthi igrace la bayishumayelayo ayinalo iqiniso. Igrace neqiniso kuyahambisana. Mawufunda uJohn chapter 1 verse number 17 lithi umthetho wanikeza uMose kodwa umusa neqiniso kweza noJesu Kristu. Ngoba umusa uyahambisana neqiniso. Lo musa oshunyazwa kule insuku umusa nje ohamba wodwa ongenalo iqiniso. Umusa nje wazi ukuthi mawe wasindiswa uyahamba uye ezulwini kodwa impilo iphilayo akunawo ukuthi kanjani. Yebazalwane umuntu uma uthi uyamthanda
uyajabula jabulisa ukuthi unjani uyathanda kodwa ukuthi uyamthanda ukuthi usumhlengile usufuna ukumhlenga umfaka iring ngosukhombisa ubuserious lokumthanda umthathe kube ngowakho akugcini lapho bese uyamtshela njengomamvu nje omamvu umama unzobe umamvu watshela ufika ndoda asenzike kanjena nophutha siligoqoza kanje ikanzoko lekhaya uligoqoza kamvu kodwa lekhaya ligoqozwa kanje ngoba sekufanele afunde imithetho yala ekhona so uma sethi ususindisiwe awuvani usindiswe nje bese uvani uyahamba nje uyasindiswa bese uyafundiswa ukuthi le ndlela yakho suyithathile kuhlalwa kanje kukhulunywa kanje kusiphathwa kanje kuthandazwa kanje uphilwa kanje niyazwa kodwa bazalwane masufundiswa lezo zinto izinto ezingama basic masufundiswa zona bese uyahamba ke nensindiso uyizwe ebimnandi uhlabelele nawe uzithemba ingoma ethi yakubuza ubumnandi baleli ivangeli uma usalishela uyizwe ingakuhlabi nje leyo ngoma mayithi insizwa mayihlweni nesona iyaphila ithgelete leyo ndayikilimazi ngoba usendleleni yokuzilungisa usuku losuku amen njengamanje lesilindele irapture ukuhlithwa kwebandla ukusindiswa ke lokho kugcina lesilindele lithi okhuthazela Matthew chapter 24 okhuthazela kuze kube sekupheleni uyena oyose yazi alisasho ukuthi ibona nina nijaha ukuba isonto mcansi nje uyaliya isonto ngiyabona ni ukremile ucathi yokuhleli nezimpictures zakho akunjalo ezulwini amen ezulwini ngena ama individuals into yomuntu nomuntu hey bazalwane khona ndawana engifuna sikhulume kodwa ke soyikhuluma seshumayela uyazi ukuthi mawungafunda uJohn chapter 3 uJohn umvangeli ufunda uJohn chapter 3 bakumthetho lithi iBhayibheli uverse 16 siyawazi lo John 3:16 cula ngisho ingane esikoleni ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka benzoda siliqedele siyalazi so kodwa khona into engayinaki leyo verse nigcina lapho labavangeli beGrace bashumayela bagcine lapho ngoba uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela indodana yakhe ezele yodwa sengcinileke mina lami lithi ukuze yilowo nalowo alisabaliswe maliqala lithi walithandiswe iningi walithanda kodwa wathi elithandile kwaba necondition yokuthi yilowo nalowo not izwe izwe alisindisiwe noma lingathi lisindisiwe alisindisiwe yilowo nalowo okholwa osekholiwe uyena osindisiwe njengamanje ngicela abantu bancane basindisiwe nje benze noma kanjani abantu basindisiwe abasindisiwe abantu abakafinyeleli kulokusindiswa esikhuluma ngakho ayibonge inkosi hayi yilowo nalowo okholwa yiyona lalela angabhubhi kepha abe nophilo phakathi imani ivision kahle kahle ikhuluma ngezwe nonke ngithi kodwa uNkulunkulu wabona ukuthi abantu abezwa wayesethi akubi lo nalowo that is why ifike ekhaya no7 ithathe lowo qedela nalowo uthi uJesu ngelanga ngizilethile ukuthula mina ngizile ukuzoletha ukuthula ngizoletha inkemba ngizohlukanisa ubaba nendodakazi ngihlukanise indodana nonina ngihlukanisa umolokozana nobabezakhe uyayizwa indaba kaJesu iphambanisa nomndeni indaba kaJesu wena lelo walithatha uhambela yonke imicimbi yemndeni nale evangeli amen wena ugijima lapha namaphinifa amangabe nezinto zemndeni ugijima uzube mfishane nevangeli amen usindisiwe ufuna ukuba muhle emndenini uphinde ube muhle futhi enkonzweni ube muhle enkonzweni uphinde uba muhle futhi emndenini alihambi kanjalo amen alihambi kanjalo asisho ukuthi zondana emndenini sithi liyahlukanisa ivangeli amen elikamfundisi wakho noma lingahlukanisi kodwa likaJesu liyahlukanisa ayibonge inkosi asiye nezwini ke bazalwane ngokusheshsha ngoba uNkulunkulu ikhona into afuna ukukhuluma la egameni likaJesu. There is something that makes me come into your presence, my helper. There is something that makes me come into your presence, my helper. Matthew chapter 13 verse number 46. Start 45. There is something that makes me come into your
45. Thank you, Jesus. Verse number 45. All right. Imani ke bazalwane. Asiqale ku47 so kuyesihlehla ngoba indaba yami iyahlehla. Asiqale ku47. Yes. Futhi umbuso wezulu ufana nenethi laphonswa elwandle. Umbuso wezulu bazalwane ufaniswa nenetha elaphonswa olwandle. Yebo. Lihlanganisa zonke izinhlobo. Lahlanganisa zonke inhlobo. Lithe seligcwele Imani bazalwane. Umbuso wezulu ufaniswa nenetha elaphonswa olwandle. Sanibonani bazalwane. Amen. Njengamanje ivangeli leli lifana nenet. Ukushumayela kwethu kufana nenet. Uthi moyingela ngizoprofetha ebusuku njengamanje iphakathi olwandle. Kulesikhathi esishumayela kusona mthetho iphakathi olwandle futhi ihlanganise zonke inhlobo. Amen. Asipiki thina ukuthi usindisiwe njengoba ukipitile nje. Asipiki inet isolwandle. Asipiki futhi ukuthi njengoba usahlabela abakini nje uthanda abakini. Asipiki ukuthi usindisiwe ngeke uphikiswe lutho. Inet isolwandle. Njengamanje inet igcwele yonke into. Ithi solwandle, yonke into solwandle ithi sindisiwe. Yonke into esemanzini ufisho kwamanje. Okwamanje yonke into ngisho noyibona kahle ukuthi akuyona le iphakathi futhi awukwazi ukuyiphikisa ngoba ibanjwe inet. Amen. Bonke abantu bathi basindisiwe babanjwe inet esolwandle. And lophonse inet solwandle akakhuluma ilutho. Yebo. Hayi bazalwane. Lophonse inet solwandle akasholutho. Akakayidonsi futhi inet isahleli nje. Ibibiyele yonke into. Ibibiyele ngisho inkalankala, ibibiyele ngisho amaselesele, ibibiyele ngisho inyoka, bonke kusawufish. Okwamanje yonke into bakumthetho isawufish. Yonke into. Neyifele zethempeli ziphakathi enethini okwamanje. Nabafundisi abalala namantombazane baphakathi enethini. Neyinkabe igwazela amathenda phakathi emasontweni siphakathi enethini futhi asisho lutho ngoba okwamanje lisolwandle. Yebo. Neyinkabe ibulala abantu emarenki siphakathi enethini. Alikho ibandla elingcole njengamalabandla ama-charismatics lawo amaka kamoya kakhulu lawo ahamba kumoya engafundiswanga. Alikho ibandla elingcole njengawo. Ngcoli agcwele abantu ababulala abantu baphakathi enethini. Agcwele abantu abahlulela abanye abantu abakholwa kakhulu nabanye abantu baphakathi enethini. Amen. Inet. And umnikazi waya kakhuluma ibambe. Stopana sodwa kwamanje mina ngcono nami ngcono kodwa senethini sonke. Yebo. Senethini. Umbuso wezulu ufaniswa nenethi sisihlolela phonswa olwandle. Lahlanganisa zonke bazalwane ilaleleni lento. Lahlanganisa zonke inhlobo. Nabakhonza amadlozi sinabo lenethi. Siyazama ukubakhahlela bose akuyona lento efunwa. Kodwa inkinga lo faka inethi usamile. Uyithulele bathiwa kuya ngathi ngabe labo donki bayakhishwa kodwa asikwazi ukubakhipha ngoba inethi bedela. Semanzini. Bathiwa kuya ngathi ngabe ifebe zethempeli seyikhishiwe njengasebhayibhelini ngoba siyazi ukuthi kunengxoxo elandelayo abusugcina la kodwa umnikazi wenethi uyithulele nje. Umnikazi wenethi uthule. Thulekile nje. Thulekile. Namhlanje hlangana nento ependa umlomo obovu ngathi intiyana. Phakathi enethini. Phakathi enethini. Uyayibuka ukuthi akakona ufishi nje. Kodwa phakathi enethini. Yayi phakathi enethini. Namhlanje uhlangana namhlanje nomuntu ombona kahle ukuthi lo akaze ahlangane noJesu. Lo nje akaze kwabizwa nje ngenxa yokuthi unephimbo elihle wathi wangena ekhwayeni ulidi kwayo. Uphakathi enethini. Sizosimtshela ngoba le nethini siyagudluza lonke hayibo.
bekudingeka inhlanzi awuyona inhlanzi aspikele athi nami ngisindisiwe uselethi ediphonsi wonwa akuyona la intandizwe kahle abanye akubona ichoice ukungena enethini wangeniswa abanye awumunye wadonswa ngoba kuculwa kahle enethini hawo kodwa abazalwana noma namhlanje nizoyizwa indlento umoya engcela ayibekile ukuthi inet njengamanje babumthetho iphakathi olwandle akekho umuntu othi asindisiwe suka nje umuntu oluka imithi umuzi unuka imithi kade yombi imithi namhlanje kade uphakathi esontweni usenethi amen umuzi ukuthi usuka inyanga nje uyibona ngathi uthi inyanga le ithi phakathi enethini andiyake iphikise omunye umnyathele nje kancane umzalo umnyathele uzipho nje ubona ukuthi uzombulala lo ngomnyathele uzipho ubona ukuthi isilwi lesi phakathi enethini inhliziyo ayinyatheliwe ayilungisisiwe ngevangeli uphakathi kodwa enethini sure futhi umbuso wezulu ufaniswa nenet elaphonso lahlanganisa zonke inhlobo lalala-ke akuzukuphelela lapho akuzukuphelela enethini elisolwandle nje awufunde esisihlolo sizwe ukuthi kuzokwenzekani emva kwalo ngoba sesiphikisane kakhulu futhi sesiphikisane kakhulu sibuka izinto ey'khindile ey'veza amathanga amhlophe phakathi esontweni sibhisi ithi hayi bo ulinga amadoda uma wenza nje athi hayi anginandaba nami ngisindisiwe ebenza amathathu sebesindisiwe xiva amathathu phakathi esontweni mawubakhuza athi umuntu naye ithathu uyagezwa ngegazi sobona ukuthi inethi uzogcina uhleli nikuyona awufundi ukuthi uthini izwi likaNkulunkulu futhi umbuso wezulu ufana nenethi elaphonswa elwandle kade laphonswa 2000 angazi bani years ago kade laphonswa lihlanganise zonke izinto esifane sikhona lithesa ligcwele awuthi ngishumayele kancane ebusuku inteli no uJesu emazulwini ukuthi inethi igcwale asinandaba noma igcwale isifebe asinandaba noma igcwale isindindwa asinandaba noma igcwale inkabi kodwa igcwale inethi sizoshumayela la noma ningavaliswa kusasa sizokuthatha ungasala enethini ekungcono ukuthi ungaphakathi unabahleli ngaphandle noma ukuthi ugulela enethini unogulela ngaphandle noma ukuthi uyonke lento yenza uyenza usenethini inteli ndo uNkulunkulu emazulwini ukuthi inethi mthethwa ayigcwale okwamanje irapture ngabantu yenzeka ngikhuluma prophetical ngabantu esahlwithwa umthetho izono sesahlukana nazo kakhulu sasihlandula sasakhathala sasaphela amandla umnikazi wenethi akayikhuphula umlilo uyingukuthi igcwale silasola nawena uyadinga enethini uyadinga enethini okwamanje anikho emanethini semasontweni eno okwamanje sonikhiphe emasontweni ungene enethini lithesa ligcwele yebo sisihlolo badonsela ogwini hayi bahlala phansi babuthela ezinto ezitsheni kepha ezimbi bazilala ima isihloko sentshumayelo wami namhlanje sithi ababi abazuhlala nathi kuze kube phakathi ababi ngeke bahlale ebandleni labangcwele haleluya ngeke kwenzeke mzalwane ngekugarantela ukuthi abantu ababi baqhubeke bahlale naba-right abantu abangcolile ngeke bahlale naba-right noma namanje bangahlala bakhonze ndawonye kodwa kufuna ukutshela ukuthi isikhathi la uzodonswa inethi and bayidonswa ababi abazosala badingeki noma bebesikholozela nama-makeup asinandaba umuntu aziphende ngathi ngigulube leyo kuthenga asinandaba usenethini ndike simphikise ngeke simphikise namhlanje mangathi umthetho wangu uye lesitenga kusasa lokho kusasa ngoba isonto usuku lokupretenda ke ngiyeke usuku lokupretenda vele isonto akayithi Monday uhambe uye la isitenga uhambe uye eThekwini uhambe uye eShepstone uye kuphi uye Bay uye ungibhekele nje umuntu ogqoka isoko omzalwane ungaze kushona ilanga ngeke umbone ngoba phakathi ngensuku bagqoka isoko eyifebe ngesonto bagqoka isoko abazalwane phakathi ngensuku bakhanga amadoda ngamathanga kodwa kuthi ngesonto basizwa
phakathi olwandle makuthiwa kuya ngathi ngabade yakhishwa khona le nathi sihleli neziphoki zabazalwane khona le nathi sihleli nodoti babazalwane khona le nathi sihleli nabantu abafuna ukusibulala sikhonza nawo sihleli nabantu abasithakatha ngemithi sihleli nabantu ababanga ikhundla sihleli nabantu abasibuyisayo sihleli nabantu ababuka umama umfundisi bathi uyofanele ingene thina sihleli nabantu abangafuni ivangeli kodwa baphakathi ethi uzokutshela ukuthi lisazodonga akuzuhlale kunje ababi ngebahlale nabalungileyo kuze ube phakathi isihloko sami sisho njalo ngeke mthetho ngeke kwenzeke ngeke nawe uwena nje uma ungathiwa ingane yakho idlala nezingane ezingcolile uncamela ngisho ukudayisa umzi uhambe ngoba ufuna okulungileyo kuhlale nokungcolile kangakanani uNkulunkulu ezulwini mina ngakutshela ukuthi kusasa lokusasa hamba ungene emasontweni uzofika i-dress code iseduze noNkulunkulu Monday iseduze nesihoko and isofundiswa amen Monday uzobafika mthethwa uzobafika Monday abafana laba uzobafika Monday amabhluku elanga ezantsi benza zonke izinto lezi and yazi ukuthi kulezo mekwathuka uNkulunkulu uthandwa ngendlela emangalisayo desashumayela zaqala ngishumayela ngeke sidume ngeke sibe famous asithandaba vele noba famous kodwa culi rap manje uthuka uJesu uzothanda mawuke nje uthi ubokunake ngisho ama movie akhona ngisho ama soap akhona ngisho ama drama akathuka uShembe akathuka uLehanyana akathuka uMasango kuthuka uJesu hayi ngisho itori mabefuna ukuveza umngcola kuzoveza umfundisi olala nezingane noma umfundisi oyisitabane kuzovezwa leyo nto mafuna ukuveza ukuthi bangcolile abantu kuliwa nalegama lika Jesu baphathe nethi kodwa bayizitha zomnikazi wenethi baphakathi kanti kuphilwa kanjani nethi namhlanje abafundisi bagabisa ngabafazi baba abama-sexy queens phakathi esontweni ama-slay queens into eyishaka ingqobheli ey'ngaka zey'nzipho spend umlomo ube bovu umthetho wawo bovu uyaphendwa uyenziwa khona abafundisi namhlanje abahamba emakhasini bahambe begembula nabafazi babo bahambe begembula uzwe kuthiwa ngelilanga undizile wahamba waphesheya uye holiday phesheya kodwa ebandleni lakhe khona ingane eshoda ngo-1,000 rand ngokuyise-college. It's a selfish movement yamasonto akhona namhlanje. Omsiza ngani umuntu ukuthi lonke izwa lizuze adume. Mina ngijabulela kuba i-celebrity. Amen. Awuzukufa uyi-celebrity. Uzofunuke ngihambe mina ngihambe ngiyineka nje ngihambe ngiyineka kubantu abasazofana. Akunandaba naloko mina. Uzuzwe emasontweni mamzobo sibangela basibangela isicefe abazalwane namhlanje kuzofika imeya izoba nenkulumo ucela sisheshe sifike isindisiwe le meya ayisindiswa iyakwazi ukuphatha umndeni wakhe mhlawumbe idivorceile nje kodwa ijahu uzosinikeza speech esipolile phakathi endlini kaNkulunkulu azikhuzwa lezi zinto ngabuza uNkulunkulu ngemila ukuthi kungani abafundisi bengafuni ukukhuluma iqiniso wathi uNkulunkulu kumina ingoba sebenabangani abaningi bezwe ababanikeza imali abangakwazi ukukhuluma iqiniso mebekhona kulula ukungena kwesigwili silale nawo wonke amantombazana athula umfundisi ngoba isigwili siyamondla inet phakathi emanzini usazodonswa manje yadonswa amangcobo kuzoshuba so qala sithi ayibo ngoba sasinaye nje lo awuphinde sisihlole le ndaba bese siyathandaza hey Nkosi yami futhi umbuso wezulu ufana nenethe lapho nselwandle
lihlanganisa zonke izinhlobo Lahlanganisa zonke inhlobo. Lahlanganisa leza ama makeups. Elifas faka udaka leyifebe ebusweni. lithesa ligcwele asifundi iverse le makeup. Awufunda iverse le makeup. Phuthuma. Hey Nkosi yami. Sibheka kule makeup esigcwele kangaka. Uthini uNkulunkulu ngayo? Hosea 2 verse 2. Funda. Ufunde kahle kwi-NLT, New Living Translation. Ngifundele sheshisa. Ubani uzongifundela Hosea chapter 2 verse number 2. Tell your mother she is not my wife. Tshela uma wakho ukuthi akayena umfazi wakho. Kusho uNkulunkulu uyamala. Uthi mtshela ukuthi asayena wami. Mtshela susudaka leyifebe ebusweni. Uzokutshela uNkulunkulu. Akutshele nangalama cleavage agcwele amasonto. Ukutshela uNkulunkulu. Abafundisi abayifundi lento. Bafuna into ezideep zikamoya. Bafuna into ezideep zikamoya behlula izinto zenyama. Uya kanjani uma uhlula ugqoka? Awuboni ngani lo moya uyawona uNkulunkulu? Funda. But now bring charges against Israel. But now Your mother. Yes, your mother, yeah? For she is no longer my wife. She is no longer my wife. uNkulunkulu uyanihlanza namhlanje uthi anibona bakhe. Yebo. And I'm no longer her husband. Angisayena nomyeni wakhe, yeah? Tell her to remove the prostitute's makeup from her face. Tell her to remove the prostitute's makeup. Mtshele asuse i-makeup yeyifebe ebusweni bakhe. And the clothing that exposes her breast. Nimtshele futhi asuse ngisho ingubo ezi-expose i-breast. Cleavage. Namhlanje cleavage ikhishwa inokele emqaleni. Masithandazela siyacimela sithi ngoba nayi cleavage. Mtshela asuse ingubo eziveza isifuba. Kambe ngicabanga ukuthi siyahlanya njengoba sigqoke kanje nje. Buka nabantu wesontweni lamagqoka kanti esontweni leni gcwele ifebe nawe isifebe kanye nabo. Amen. Ugqokisa isifebe phela lo. Tell your mother she is no longer my wife and I'm no longer her husband. I'm no longer. I'm no longer. Akasho ukuthi sobuyela sizwana uthi angisayena uyamala manje uthi ke mtshele asuse udaka leyifebe olusebusweni. Number 2, asuse ingubo ezi-expose i-breast yakhe. Ayikho into ethandwa abafana njengamabele amantombazana. Namhlanje avezwa phakathi emasontweni. Nje masikhuluma ngalezi zinto ayo wethu umfundisi akhuluma nizoya emlilweni esihogweni nomfundisi wami. Amen. Angikhathalele kubizwa mina ngikhathalele emnikelo. Baningi abantu abangasifuni uma ngicela uyazi kahle lo. Baningi abangasifuni. Mina ngena namhlanje ku Facebook uthuka uJesu uzothola ama likes awu1000. Ungena uthi abantu abafunda ukugqoka emasontweni bazokuthuka uzobona. Sasifike la khona izwe lingalifuni iqiniso lifuna amanga. Sasifike la khona abathi okumnandi bathi kuyababa bathi okubabayo bathi kumnandi. Sasifike kuleso sikhathi. Amen. Sasifike kuleso sikhathi. Tell your mother she's no longer my wife and I'm saying umyeni wakhe. Tell her to remove the prostitute's makeup. Nengubo ezi-expose i-breast. Awuphinde sesilonde sesiyadlula ngeJesu. Yes, awuphinde. But now bring charges against Israel, your mother. Yeah. For she is no longer my wife. She's no longer my wife. And I'm no longer her husband. I'm saying after me and one. Tell her to remove the prostitute's makeup from her face and the clothing that expose her breast. Chapter 5:30. What Jeremiah ufunde ngasithi uthini wona. Ufunde ke. Bani lozongifundela Jesu. Ngicela ufunde kwi-NIV. Siphuthume bazalwane. Hey Nkosi yami. Ngeke sithi siyakholwa. Sikholwa nabantu abangakwazi ukugqoka. Sikholwa nabantu abasafaka amabhulukwe. Umbuzo wami baba umthetho ukuthi why bangawagqoka emasontweni amabhulukwe sibazi bagqoka amabhulukwe. Kodwa ngolesibili uyagqoka.
Safundisa inkonzo yokugqoka abazalwane. Fundisa inkonzo yokuzithanda. Ayibonga inkosi. Safundisa inkonzo yani yokuzithanda. Chapter 4 lo u30. Funda ke NIV. Ubani ozongifundela kusheshesele bazase siyathandaza manje. Sifunde. Bayakufundiswa emasontweni. Liba lokhuluma izambulo ezinkulu. Kwabonakala ingelosi bazalwane nazi ingelosi eyifikile. Uzibona wena mfundisi. Nazi ingelosi eyifikile silethe izinto zenu, silethele izifebe. Lithi iBhayibheli bazophumelela kanjani bebabi? Bebaba abantu bengcolile. Namhlanje abantu bekhipitile. Umfundisi ashumayeli ngaleyo nto. Umfundisi ushumayela into ezizokhitaza abantu indlebe. Uzoyofakane nawo. Uma kuthiwa wengahambe sosenza imvuselelo yabafundisi. Ngibabuza ukuthi bafundisi bami nilidelile ngempela izulu nathatha isihogo. Mhlazo ngibona lapha ku YouTube gcwele imsangano yodwa bathi abantu bayashumayela uthi Yesu uzoqala ingane kwana nje. Uthi Yesu lo ukhuluma ivangeli, ukhuluma igrace. Ukhuluma igrace engenalo iqiniso. So vala ngaleyo igrace engenalo iqiniso. Ngifuna ukuvutha namhlanje ngifuna ukukhuluma nebandla. You understand? Yabona ukupretenda kungcono bazalwane ebazalwane ithi ngintshela. Ngicela ningibuke. Bazalwane, kungcono ukuthi okungcono khulina ukuthi uzihlambulule babumthetho umuntu aze kwena athi ngiyahlambuluka mfundisi ngiyakholwa ngisanda kuphenduka ugwayi ngisawuthanda. Akhuluma njalo. Hayi umuntu usumfica lapha emall ucabanga ukufaka uvutha ugwayi ephaketheni. Ngoba bazaza impilo. Ucabanga ukufaka uvutha ngoba akazi ukuthi uzokwenza njani. Hallelujah. Ngicona vana gulele sibhedlela azi ukuthi isifulisana lesi. Kunokuthi umuntu asenze starring. Yabe ngakusasa umbona kamile kahle. Ayibonga inkosi. Ya umbona samile kahle emamdlamise enye into. Umbona lapho ugaxene nendoda ukhazini wakhe. Ngakusasa umbona ugaxene nenye ubhuti wami ke lo. Ngakusasa wonke umhlaba wobhuti bakhe. Abona ubhuti bakhe wonke umhlaba. Abona ucasha uzugcina ungasenayo into yokucasha. Ngihlangane nawe uthi ukhazini ngakusasa ngihlangana nobhuti wakho yini wayizolo bekukhazini izolo mhlase ubhuti. Same person. Awufundele sisihlolo NIV sizwe ukuthi 1. Funda ke sisheshise bazalwane. Oh my God. What are you doing? Oh, devastated ones. One, Yes. Yeah. What are you doing? Oh, devastated one. Yeah. Why dress yourself in scarlet and put on scarlet? Was trying to make a sample of wesifazane wayegqoke in scarlet. Uzomthola ukuthi is fair leso sase Babylon. Yeah, kube. Why dress yourself in scarlet and put on jewels of gold? Angithi nifaka amagolide lesontweni lakho. Umfundisi wethu uyasivumela naku ukuza uNkulunkulu namhlanje. Why nifaka ama jewels, nifaka amagolide na? Yeah, kube. Why shade your eyes with paint? I bengifuna lelithi with makeup. Yiliphi le? Elaba. Mamngcobe lakho le? Elakho. Lithi mascara le ikhona nayo lapha iyathenga imascara bayifaka. Liyakuza ukuthi uyifakelana. Le lamp lithi why lithi paint we shade your eyes with paint le. Le lamp ke lithi why shade your face with makeup. Ifawela. Bobuzogogo ababe makeup namhlanje. Babhadubhade ebusweni ubovu ngalo umnyama ngalo umhlophe kanjani bashila ayikho makeup ekwenza ube kuhle mawusayinkalo ngathi kuhle kodwa uyasha and le nto makeup isho ukuthi ufihla lokho yikona uvela ungabona ngikhulumile le nto emthwalo ngathi ngikhetha lapha esontweni ngikona ufaka imakeup wenze yonke lento ebusweni uChristmas uyashonezela ngikhethe ngithi ngishade nawe siqede ukushada siye ekhaya ngiyafika sekuyingulube la imakeup senjani sipheli akalali nayo imakeup angaze umuntu olala nemakeup ngangcolisa amashidi uxoxwe emisi ayibuyi indoda ngoba uyayithanda imakeup igijima iyofuna abanye abasa makeup why
nifaka ama-makeups. Thanda wona ushumayela behleka abantu abami kanje. Shumayele nje behleka bebona ukuthi umfundisi silima ngoba abafundisi baba bakhuluma kanje. Abafundisi baba bakhuluma ukuthi uzohamba nge-Mercedes Benz, akekho nakilo sokwahamba ngayo. Ngeke nawe uhambe ngayo. Futhi awuthi ngitshela mhlawumbe awuthi ngitshela iqiniso namhlanje. Mawungakholwa vele ungasindisiwe, angikugarantele ukuthi 10 years uzophela uphila. Ngoba iBhayibheli lithi iBhayibheli ababi bayaxoshwa mihla namalanga ebusweni bomhlaba. Usuku nemini lithi uNkulunkulu uyabaxosha. Lithi futhi ababi ngeke bahlale etendeni labalungile kuze kube phakade. Ngeke liphinde lithi kungeke kwenzeke ukuthi intonga yabalungileyo ilulelwe kwababi. Uyabona ukuthi ibusiso zabantu abalungile azike ebantwini ababi. Lithi iBhayibheli ozelwe wesifazane imihla yakhe igcwele ukuyaluza, uyabaleka njengethunzi angeni. Uyabuna njengembali ucabanga ukuthi uzohlala wena. Ngeke uzohlala. Wohlala esontweni ngoba bayakuthanda kodwa embusweni kaNkulunkulu ngeke uhlale. Ayibonga inkosi. Now kwenzekani isuka phe lento yegrace sesiyathandaza. Isuka phe lento yegrace. Indala baba umthetho lento yegrace. Sasivalela amaBhayibheli sesiyathandaza manje. Baba umthetho ukhuluma la kumfundisi wena. Mfowethu indala lento yegrace. Lento yegrace ingakanani? Yazi isuka indaba yegrace isuka kuGenesis. uNkulunkulu la etshela khona uAdam noEva, utshela uAdam uyakhuluma aphinda atshele uthi uyabayalela uthi mhlangadla loku lesisihlahla noma lo muthi niyofa nokufa, you will surely die. Kusho uNkulunkulu. Kwafika inyoka uSathane wathi uSathane ngeke nife nokufa. That's igrace ngene. uNkulunkulu usho kahle ukuthi abaphila kanje bazofa bayisihogweni, bathi abafundisi beni ngeke nife. Amen. That is grace. Uthi uNkulunkulu nizofa manje nadla, bathi abafundisi qoma waziwe nje abe munye. Esho kahle uNkulunkulu ethi abafuna abajola endlini yakhe asifuni ifebe endlini yakhe. Mawufunda incwadi kaZaga chapter 7 verse number 10, mawufunda kahle ikhuluma ngowesifazane ithi ngabona owesifazane wayegqoka ingubo zesifebe. Lisho njalo iBhayibheli, ngabona owesifazane wayegqoka ingubo zesifebe. Lithi yabona mawulifundisisa kahle liyamusho ukuthi wayegqoke negqoke, lithi indoda yakhe ihambe nemali nesikhwama semali. Yena wena weqalaza amadoda kuthiwa wayenga amadoda evele ngefastela kuyakhuphula umgwaqo ashonele aphinda akhuphula umgwaqo ashonele aphinda ashone ezantsi aphinda ehambe efuna indoda. Kuthiwa kuverse 10 mawufunda kahle lithi walala nengane encane, walala noBen 10 waphelela kubona ngoba indlela ogqoka ngayo iyona ofela kuyona. Qhubeka ugqoke noma kanjani. Abantu abaningi abadlwengulwayo indlela abasuke begqoke ngayo. Abaningi abalalwa abafundisi abindlela abagqoka ngayo. Abaningi abadlwengula emgaqweni indlela abagqoka ngayo. Akujwayelekile ukuthi ungabona umuntu ethwele ekhanda, efaka isiketi esingambamba siveze zonke izinto nezingubo eziveza zonke izinto nezingubo eziveza kushamabele nani. Akujwayelekile ukuthi ungezwa kuthudlwe udlwengulwa nje bebeboneni ngoba kuvelela utho. Into edala dlwengulwe indlela agqoka ngayo. Indlela ogqoka ngayo uyofela kuyona. Ngithi ngitshele namhlanje qhubeka ugqoke kanjalo uyofela khona. Abantu abakushelayo abaningi abaproposela ukuthi bayakuthanda, babona indlela ogqoke ngayo uyabayenga ngendlela ogqoka ngayo. Inetha lisolwandle kwathi seligcwele lakuthonselwa ngaphandle, kwakhethwa ezinhle zabekwa ndawonye, ezibi zalahlwa. Usazofika leso sikhathi la khona ababi bezosuswa kwabalungile, noma bangakhonza ndawonye bazalwane ngiphinde lento, noma bangahlabelela ndawonye baphilise, kodwa kusazofika isikhathi la bazosuswa khona. Bazosuswa maduze. Bekezela wena libele ukugxeka abantu ababi ngokukholwa kwakho. Bekezela wena uthi bawuthandaza abantu uzenza ngcono. Bekezela wena uthi bawuhlabelela kuthi nami umsindiswa esibangela umsindo. Bekezela nasemqasweni la uhlala khona uma sidendemelele nawe uthi uyakuhlabelela uthi uyathandaza akuthuka kusho ngenhlamba. Bekezela ababi basazosuswa phakathi kwethu. Basazosuswa usazisikhathi la bezosuswa khona abazuhlala kuze
ngikufake emlilweni. Sure. Indaba yakhe iyophelela esihogweni. Okwamanje awuboni ukuthi iyophelela futhi awutshelwa ukuthi iyophelela esihogweni. Amen. Qhubeka. Qhubeka kakhulu ube ne-boyfriend khona usindisiwe. Abanye kube ngathi ilima betshela ukuthi bazalwane ngiyakholwa ngisindisiwa ngijola ngijolisi ucabanga ukuthi bayiphuphu. Qhubeka wenze kanjalo. Indlela yakhe yekulahlweni ayizugcina ekulahlweni yesihogweni. Abaningi lithi iBhayibheli isicebe isabuza sesiphakathi sathi hayi samemeza sathi hayi ngeke kulethwe ikhonsi lamanzi ngoba la kule ndawo engikuyona ngiyasha. Samemeza step wathi wamemeza uthi hayi ndodana khumbula wamkela okuhle wena usasenyameni. uLazaro wamkela ukukhumbula ukuthi uLazaro wahlupheka emhlabeni wena usikhulu khumbula ukuthi wawusho uTamasa ugqokeza impende uLazaro eneyilonda ungamnakekele esangweni lakwakho khumbula ukuthi wayekhothwa izinja uLazaro ungamniki ngisho ukudla okudlayo okunaloko exosha uvuthuluka phansi ewela phansi etendeni lakho wayehlala esangweni uLazaro engenalutho wena wawubusa khumbula watshela ukuthi angeke ubuse kabili ubusa emhlabeni futhi uzobusa no wathi ukuthi ulalela-ke ngimthanda bese hayi unabafowethu abanye ngibashiyile emhlabeni khamba nawe usiza ususa umuntu layo obatshela yazi masufika esihogweni uyofisa umndeni wakho uhlenga ngo abantu ababaze beyicabangela imndeni yabo ubabona bakubulawa iphara kubulawa isigebenga kade sibulala abantu senza yonke into usizwa sithi okungcono ngidedele ngiyovalelisa okungcono bafuthi ngicela ingane zami ngazenza lutho ngoba akekho umuntu ongafuni kwenziwa into embi kubantu abathandayo. Amen. Nababi ungababona ngathi abanazwelo banalo kubantu bakubo. Lithi wamemeza step sathi hayi ngicela kusuka umuntu ngijime ngiyobatshela emhlabeni ukuthi hayi le ndawo ngikuyona kuyashiwa bangezi waphendula uAbraham wathi hayi wena ndodana khumbula wathi lalela emhlabeni bakhona abashumayelayo abaprofeti noMose bathi uma bengalaleli bona nabo bazuza la ukho ngizokuhlelela namhlanje ukuthi ogogo bakho nomkhulu bakho abafa bengakhona baphansi esihogweni njengoba bephansi esihogweni nawe uyobajoyina kodwa into engakusiza ungayi khona ukwamukela uJesu namhlanje njengenkosi nomsindisi bese uyasihlukanisela usahamba la emhlabeni abahlabelela kahle ngimfumene uJesu ngeyinsuku zokugcina ngizohlala naye izolo namhlanje naphakade ngithanda umhlabelelo omama othi imani isibindi makutha kuKristu athi umkhosi lohlabe athi ngaye wonqotshwa konke ngithanda mayiseva lethi imani isibindi athi sekuzophela ukulwa athi umsindo wempi namhlanje athi kodwa kusobonga inkosi ngomso athi kuyobongwa namakhawe aphiwe nemkhele abuse njalo lenkosi yobukhosi ababi kanye bahlale nabalungile kuze kube phakade. Noma banganikwa ikhundla ezinkulu emasontweni kodwa embusweni bawo not thathwe inja inikezwe ithuba lokuphatha isonto ilala namantombazane esontweni. Lithi iBhayibheli ngaphandle kwezulu kukhona izinja nababulali neyifebe nabaqamba amanga nabakhonza amadlozi bangaphandle kombuso. Amen. Okwamanje baphakathi kwesonto kodwa embusweni bawo not bawo chief demon embusweni. Amen. Ababi ngeke bahlale nabalungileyo kuzibe phakathi. Yazi ukuthi nasekhaya mamdlamini lokwabona izambane elibolile usheshe ususe kwalo kangabolanga ngoba uyazi ukubola kwalo ungabolisa namanje. Amen. Baba umthetho abongahambisa imoto kupanel beater ine-rust afika ikhava angayisusi rust ungacomplaina lithi yini phosi ufuna ukuyeka izinto eziqhubeka zilimaza ibandla sizibe mamdlamini engathi azikho sibayeke nje umyeke intana yakho ekhaya ephuma egqoke njengesifebe umyeke afike sonkweni afike egqoke njengesifebe umyeke
mina ngakuthuma manje ngithi hamba uyeke labo bani ministries abagcwele la bani Grace what bani abagcwele konke le Stenga abagcwele ko Richards Bay abagcwele ko Mthwani abagcwele all over South Africa hamba yekhona ufike ubuza abantu abasha abaculela ngaphambili laba abayipendile benze yonke uba uzugcineni ukulala nendoda omunye uzokuthetha izolo omunye ukuthetha ngesonto edlule omunye athi ngicine ngolesithathu uyihlambulule bakihlambululanga ndawo indaba uselethini uyabuso kwamanje kodwa basuhlala kuze kube phakathi tshelwa yimina ngeke ahlale sengiyathandazana yazi abantu bakulesikhathi babanjwe yini mamngcobo babanjwe umoya waseSodoma sixoxele kancane wawuthini umoya waseSodoma ngifuna ungamemezi khona ngizwa kahle umoya waseSodoma wawuthi asindawo soze sishelela babe nalowo moya nje angithi baze bafa lokushuthi wayiphumani lutho uNkulunkulu methuma ingelosi esikhundleni sokuthi balalela ingelosi babefuna ukulala nayo umoya waseSodoma lethu ingcebo zikaNkulunkulu bazosisejusa abafuna ukulala nazo befuna ukufakanye nazo umoya waseSodoma ugcwele emasontweni abafuna ngiyazi vele ngeniphenduke ngiyazi ngeniphenduke sazoqhubeka nenza ama shows esontweni leni qhubeka nenza amagaladina nibize wonke ama celebrity nibize bonke abantu laba abangcolile abanye abawo ekudala emasontweni abo babuya sebeyima artist ngiyazi nisazoqhubeka nibabize nibize abantu asebejoyine emkhathini abahamba nezinyanga namhlanje niqhubeke nibabize bazodansa bacule esontweni leni kube mnandi ngiyazi ngeniphenduke uthi uPaul ngelinilanga konje sengaba yisitha ke ngokunishumayeza ivangeli leqiniso na chapter 4 lo kaGalatians verse 16 konje sengaba yisitha ngokunishumayeza iqiniso na mina ngifuna ifavor yamuntu ngithe baba umthetho ngofa ngedwa ngisho ngishade naye ngife naye lento isho ukuthi uma compromise naye angimtshela iqiniso nami ngicompromise angitshela iqiniso sikhathela abantu abakhava udoti ifebe incebo ayikhava umama ifebe alikho ivesi elisho njalo ufunele imali khona elithi indoda mayifebe umfazi akayikhava alikho elisho njalo amen baloke bekhotha ivesi elingekho don't touch the anointed one i-anointiwe lento njengoba isikalini ivulo zindilala namantombazane bisa-anointed i-anointed na i-anointed yini ama-worshippers siyibona ingane singasayiboni sekukhandwe ezintsha ey'tulayo zisaphimba ziyazama lezi ey'ndala zaqedwa uyena i-anointed it's no longer a man from God it's a man of men man of the hour asithetele the man of the hour man of the hour yani ibuye emathangeni omfazi ibuya kumfazi kadilele naye hotel ninika imali nathi ayolala ehotel ayihambanga nomfazi wayo ihambe nentombazane olala nayo iyabuya izokhonza la niyibiza ngo-man of the hour anisanawo ngisho umoya wokudisana anisakwazi ngisho ukucheck-a in the spirit ulo muntu ome phambi kwenu unjani bathi ungamthinta ogcotshiweyo ofana nokuthi uthinta yena uthinta inhlamvu yeso bakhonsa amavesi wrong akasa-anointiwe lo muntu udoti lo ofuna ukukhishwa yeke ngincenge bafundisi ngabancenge bonke abantu udikoni umfundisi yibishop yeke ngincenge la uzini ngeke ngibancenge ngibona abantu ibhayibheli elibabophile wehloni ku-chapter 3 kaTimotheo libabophile umvangeli aboshiwe kakhulu ngalezi zinto angisho ukuthi afele umvangeli uboshwe ngesimilo kodwa ibishop udikoni bese kuba yini na umfundisi baboshiwe mfunda kahle kuthiwa one must be a man womfazi oyedwa with one wife a man of one wife number 2 kuba umuntu okwazi ukukhuza umndeni wakhe okwazi ukuphatha kahle izingane zakhe akwazi ukungenisa ihambi angabi isincili sewayini angadakwa namhlanje baphuza obhili thiwa emva kwalokho bese kuthiwa futhi akabe umuntu ozikhuzayo nezingane zakhe zimthobela uma lama qualifications uma lembandela zonke lezi zinto seyingasekho akaqualify ukuma phambi kwena nishumayeza futhi vele leyikhundla lezi abanazo bonke abesibizwa ngama archbishop bafaka igqoko ezinde ezithe awazi ziyaplay go phakathi kwazo gcwele into ezibolile utshelwa yini bafana no Alexander Dawie
hayi sengokhuluma ngilapha uAlexander Dow uyena waqala iZion ngiyabona nje beshisa impepho eZion bethanthi iZion into yalesi Africa bethi hayi inkolo yesintu akankolo yesintu iZion aziqalwanga umuntu omhlophe zaqala uAlexander Dow ngo1914 after iAzusa Street revival zaqalwa uAlexander Dow hamba oguglisha ucheck ebawuthanda yaqala uyeka babekhonzela entabeni yaseShilo bayibizwa ngokuthi it's the holy city of Zion babebizwa kanjalo lalela kukhonakala kuthiwa umuntu wayene healing yebazalwane kuthiwa le ndoda yayine healing ngale ndlela wawungena uhamba ngewaphi umstick lapha ingathandazelwanga kumele wangena ihlabelela kwakuyilabafundisi hayo men of the hour kwakuyilabafundisi bangempela abathandazayo bathanda kuthiwa uthi ungena lapha induku ishiye phansi uze sewuphamsizana ungatshelwanga uphamsizana kuthiwa wayene healing enzima uAlexander Dow kuthiwa baqala bampraise bamakhela ingubo ezinkulu bamakheli ngube inkulu impulampula bamfaka yonke lento bamfaka igqoko bamfundisa umkhuba yasemaromeni bamfaka isigqoko esikhulu kuthiwa ukuthi mangena yena basukume bonke abazali basukume angena ahambe sehamba ngazi noma yini noma ijuba noma yini angena azohlala phansi kuthiwa waqala bampraise athi bekhuluma kuthiwa kuyena umuntu uNkulunkulu lokho besho umuntu olala embhedeni owathengelwa uwena onikelelwa wenza bathi hayi akusayena uNkulunkulu lokhulumayo waqala uAlexander lake iyonakala ke wathi mangabe shumayela wahamba worldwide wathi bayefika eSouth Africa eyifake ebantwini abamnyama bathi bebephupha ingelosi ebusuku bathi abantu bakuba sebashona yangena kanjalo ukonze eZion kusibile into engcolile iyona sisakhona iHoly City isakhona namanje America ikhona no Mount Zion bakhona basasindisiwe hayi le yale amafutha yala khuluma ngenkonzo yangempela Ngezo bazalwane ngiyaqala kanjani ngeke abangalungile bahlale nabalungile kuzibe phakathi ngeke wafaka uAlexander kuthiwa wafa esexabene noNkulunkulu eseyinto enkulu kuthiwa ukuthi mongamhloniphi ubizelwe imeeting mongamhloniphanga hamba umhlaba wonke ehamba eqoqana nezimali ezingezisize umuntu into umuntu ayikhiphe isihlebo somphefumulo wakhe sengiyathandaza ufuna ukuthandaza nabantu namhlanje abathi ngiyabona indlela ebengihamba ngayo akuyona ngiyabona indlela ebengikholwa ngayo akuyona hamba uyoqalwa phansi it's never late you can start afresh with God uNkulunkulu sangakumolda kulungisa kwakhe akwenza ube lento oyifunayo ufuna ukuthandaza nalabo bantu indlela yami iyenyuka ngibonise ukukhanya
Siyathandana. Ukuthandaza nawe nothi bengahambi kahle. Kodwa namhlanje sengizwile. Ngeke abangcolileyo nabangalungile bahlale nabalungile kuzobe phakathi. Noma bangaba impintshi zabo kwanamhlanje. Bahlale nabo basebenze nabo. Yazi kuyenza ukuthi omuba phatha abalungile emsebenzini. Kodwa kungisho ukuthi uyezulwini. Kwakusayivala Chris yathandaza manje. Siyathandaza. Umthandaza nabantu sivalela manje. Abathi impela. Impela lithi Bible uma ube buye empini bakha benzileyo. Uyawusindisa umphefumulo wakhe. Uyena wakhishwa ukuzama isithelo somphefumulo yethu. Athulisa 53 ngubani owakholwa ngesizwileyo. Ingalo kaJehova yagulelwa bani na? Athi ngokuba yakhula njengehlumela. Kaphatha aphathala mashaka. Yakhula njengehlumela. Jesus. Phambi kwakhe. Manje ngesiphatha emhlabathini omile. Athi manje esizukulwane sakhe. Awacabanga ukuthi uhlishusha uNkulunkulu. Athi yebo wasithwala izifo zethu. Wamthatha nobuhlungu bethu. Athi wathina sathi uJesu siwushawa uNkulunkulu. Athi lapho ethi umphefumulo wakhe ube umnikelo wencala. Nentando kaJehova yaphumelela esandleni sakhe. Jesu lowo owamthola ngikude nami. Nawungeze ekhaya lami usiphumelele. Isango lakhona lisavulekile. Isango kuJesu sukhale wabela. Sukhale kakhulu. Sekedelele kakhulu. Sekewayise kakhulu abantu. Awu Nkosi yami. Wozani kimi ngithola Bizabonga bakhathele nabasindwayo. Hawu Nkosi yami. Nawungeza. Nawe ungeza ekhaya lami uziphumule. Isango lakhona, isango lakhona, abathi Jesu nakuphila kwami engahambi kahle. Hamba ucelwazi iqiniso kodwa uyalizwa namhlanje. Mhlambe wadideka eqinisweni kodwa namhlanje uyalizwa. Cela labo bantu abathi Jesu nakuphila kwami baphakamisa izandla zabo ngithandaze nabo. Uyazazi la ukhona ukuthi udinga uJesu. Uyazazi la ukhona ukuthi uyamdinga uJesu. Phamisa isandla sakho ngithandaze nawe ngegama likaJesu. Ngiyathandaza nawe. Ababi ngeke bahlale nabalungile kuze ube phakathi. Ungazwani nabalungile.